sivezikolo senibingelela sithi molweni sivezikolo senibingelela. Nginibulise ngenhlala ngezansi sisho kahle ngisithi yashe insizweni idudlu entombini lo olana bafowethu ngusine ikhonze lihle elisezingeni eliphezulu kakhulu silana ke bafowethu kusiveza ukhono lana bafowethu ngihleli lapha nensizwa lapha esezingeni eliphezulu kakhulu ubale ngihleli naye Dadewethu uyaphila sharp kanjani buthi Ngiyaphila uhleli noSichizi lana umfana kaSibiya ngiphuma le enquthu kula kaShobezi kwantombi ngiqoma ngegugu ngiphinde ngiphume futhi eNewcastle ngibizwa ngeendawo ezimbili. Okay uthi uphuma enquthu uphuma eNewcastle and then izinto eziyithu lezo ezihlukene mangithi ngicabanga ukuthi but zise KZN zoyi2 but izinto ezihlukene yini ekuhlanganisa nenquthu kube yini futhi ekuhlanganisa futhi neNewcastle. Enquthu lapha engidabuka khona inkaba yami nje ngathi mangizalwa ngishiya enquthu kuthema ngabe ngikhuleka ke ekhaya sathuthela eNewcastle so inkani nokuhlakanipha ngakufunda eNewcastle. Okay uthi inkani uhlakanipha webhuti yazi lana into engididayo lana wesichizi mfoka Sotobe ngididwa ibhatshi angazi mfowethu nokuthi i-outfit yoMasikhandi noma yesayoni noma ijazi lemani noma ijazi lekoloto noma isiprofetho ubhuti ngaba yini usangoma noma ugobelo othile. Hayi lana yabona lapha simele nalabo Maskandi laba abafundile so ibhantshi leli ijazi leli leziqu zesikole ngoba ngithi ngicula ngiphinde ngifunde futhi. Okay njengoba uyacula uyafunda ibhadi ngathi akuhambanga kahle like umculi kaMasikhandi ibhaji angizwa kahle mhlawumbe kanye ungumculi kaMasikhandi mhlawumbe kanye ihip hop noma intoni uyicela because ngiyaqala mina ukuyibona i-outfit nje koMasikhandi. Hayi uyabona sizama ukukhombisa ngayo yonke indlela ukuthi uyacula akusho ukuthi mhlambe kunendlela kumele ugqoke ngayo ukuthi ucula uMasikhandi noma ucula ini sazalwa sifumbethe italent li natural and then ilokhu njana isikole sibalekile so siyafunda siyacula. Okay buti uSichizi uthe unguSichizi njengoba unguSichizi igama mhlawumbe kanye leli owanikezwe ekhaya kini uSichizi noma mhlawumbe igama lasesikoleni evarsity ngoba I don't think lento ifakile yase high school noma ithini into yale gama likaSichizi. uSichizi igama engalithola ngangifika la endimeni kule minyaka yo2013 sengimdala endimeni so besithi masiperforma kwiqembu engangikulona okuyishingishana sithi masiperforma stage bangibuza abantu baphuma stage ngangileli igidangoma elalithandeka ke mina masiphuma stage bethi yini uChize njalo sizothi masiperforma nje endaweni mangiphuma bangibuza abantu yini uChize mawuperforma yabo so kwahamba kwagcina kuyigama ukuthi hayi uyachiza wena so uSichizi. Okay yezakala mfethu but njengoba uthi ungumculi ngiyakuva ukuba uqale wabala igidangoma so uqale nini ukucula and then zingapi albums onazo. Ukucula ngathini umlando ngiyakutshela ukucula professionally ngiqale ngo2013 under igroup yazi ishingishane bengiyi-backing vocalist igidangoma bese ngenza nje phela ukuthi nami ngiyakuthanda ukugxuma yabo nokuhamba neqembu so sengiqale ngicule professionally 2013 neshingishane saphusha nabafowethu sakhipha album eyodwa nabo engangibhekha kuyona so sahamba 2017 if angenza iphutha ngakhipha isingle track eyayithi ngikhala ngemali yami engayidla nawe angazi noma ngayidla nawe ke le mali sayikhipha le single lena ngo2018 sakhipha album yokuqala saphinde saba nelinye futhi iqembu kuthiwa abashokobezi iqembu lami lelo neshe ngaleminyaka sakhipha enye album futhi ngo2019 lapho yafika ke le ndoda enkulu iCovid sathi kusastaka sesibuyile manje siphethe album yesibili under uSichizi ethi usangene ungizwe. Okay usangene ungizwe okay to go deeper le isihloko sealbum le ethi usangene ungizwe omhlawumbe into nje oshoyo noma mhlawumbe awukhulumi ngongizwe lo waziwayo. Ngikhuluma ngongizwe lo waziwayo ungizwe mchunu. Isihloko sealbum ikhona futhi ingoma lapha yana ithi nje usangena ungizwe mchunu angazi umfuna ngikuchazela ukuthi mhlawumbe ikhuluma ngani.
Ya, ungangichazela ukuthi ukhuluma ngani ngoba mhlawumbe makuwukuthi uthi usangene mhlawumbe mina ngeyami indlela mina ngithatha ngenye indlela ukuthi kanjani and then mhlawumbe kanye ungazama ukuthi usichazisele uba what do you mean mawuthi ungizwe usangene mhlawumbe kanye thina lendlela wena oyibhale ngayo asithathi ngayo. Ubuciko ngane kwethu njengoba sicula umaskandi nje sabantu abathi usiba labo lube lude mawubhala impela kumele ubhale nje imessage eqondile. Ngisho nje ngithi icashile kodwa ingoma lapha yana incoma ubuqhawe bechunu. Sonke siyamazi ungizwe ukuthi wayilwisana nokuhlukumezeka kwabantu abathanda usiko eKing Shaka International Airport walwina lelo cala lelo babelahla ibheshu noma umqhele wakhe phansi. Uyalithanda nje usiko omgqumeni wayebenzela izinto ezithile omjengiseni abaculi bebonke. So ingoma ithini njengamanje sesimbona ngobe senje ithi ingoma uzwa abanye bethu usangena ungizwe umchunu mangabe ligxeke iqhawe labo ngoba manje yabo uyakushaya mangabe ngathi uyabheda kanti futhi mangabe wenza kahle uyakuncoma. So ingoma iyasho ukuthi uzwa abanye bethu usangena ungizwe umchunu kanti mangabe lincoma futhi bathi umacingwana ushaya khona. Oh okay, yazi nami bengikade ngingayivale ngomba ithini mfoka Sichizi because bengithi mina uyamthunga kodwa niphinde ndizibuza ukuthi hawu ungathi unebudget elemali uthi ukungizwe esezingene eliphezulu kangaka. Okay mfowethu, njengangoku uphethe ialbum, le album uyiphethe ialbum enengoma ezingaphi mhlawumbe ialbum noma mhlawumbe ipromo noma mhlawumbe idemo noma mhlawumbe isingle track okanye uthi like it's a full album. My full album inengoma ezingaphi? I-full package dadewethu igcwele iphethe ingoma ezu15 zizonke ngasho nje ngithi cha kuvubelekile zikhona ezothando zikhona ezethu thina insizwa zikhona futhi eziqhuquzela imfundo ke mina njengomuntu ofundayo yabo futhi osefundile kodwa ofundayo angilishiya ingoma ethinta imfundo ngiphinde futhi njengomuntu okholwayo noma ngingaye esontweni ikhona ingoma yokholo lapha yana ngathini indlela esisebenze ngayo bezama ukuthi sivale wonke ama angles ukuthi makube wena uyakholwa ibe khona yakho makube wena uthanda impi ibe khona yakho impi makube wena uthanda ukujive ibe khona futhi ezo accommodate leso simo. Okay mfowethu kuyevakala. Okay, isizathu sokuba wena uze udecide uba no man ke nivele ndizikhuphele ngokwami le album ndindodwa yini into okwenza ukuthi uwenze kanjalo? Ngathini ngaphansi kwe-company esikuyona okuyikhampani yami ngiyi-CEO hleli nomuntu omkhulu la ngaphansi kwe-company sithe masibonisana neshinga leminyaka eliyi-COO yayibona lento sibambisene kanjena nomfowethu so sesigcine ukukhipha abashokobezi okuyiqembu lethu sobabili. So sithe ake manje ngoba sibuya after isikhathi eside singakhiphi asikhiphe lana usichizi sesobuye sibone futhi ukuthi nabashokobezi sibenza kanjani siphinde senze kanjani ngeshinga leminyaka akusiso isinqumo mhlawumbe engivele ngavuka ngayobhonga ngathi hayi ngiyayikhipha mina yami album cha sibambisene sathi sikhasa kahle sathi asikhiphe leni album. Okay mfowethu, okay so wena kwi-album yakho mhlawumbe lezi ngoma ezipha kwi-album uzibhalele zonke noma mhlawumbe ukhona umuntu okuncedile uba no mfowethu ngicela ungincede unibhalele ingoma and then wena uthatha ngokuyojikijela e-studio noba yabona mase kufika la ekubhalweni kwengoma ayicha ngiyayibambela mawungangibhalela ingoma ngeke ngikwazi ukuyicula ingoma ngiyicula ngefeeling yabo noma ungangibhalela nje wena mhlawumbe uthi sahamba saya entabeni sadibana nabafana bawu10 angeke ngikwazi ukuyicula leyo nto leyo kodwa mangathi uyiphumela kwelami ikhanda ngithi mayifika kimi ingoma ifika vele isistyle sayo ngiyitonatone ngiyithinte so ingoma zeku album ngiyayibhalela zibe ningi mangakutshela ukuthi kule album lena kade siyokhipha bengine ingoma ezu 60 something ngakhetha ngingedwa zasala zawu30 sakhetha neshinga leminyaka zasala zawu24 sibe sesiyokhetha nomunye ubhuti esebenzisana naye eGoli ke OS producer akasumuntu wamakhamera ke angeke ngilibale igama lakhe uyazazi yena so sasesikhetha le12 le masikhetha silo labantu laba bathi hey ingoma zami lezi album yami lena kumele ukhethe mina cha mangabe sikhetha nawe dadwethu uyasho ukuthi lena ingene usibekele ukuthi kungani lena ufuna ingene kungani lena ungafuni ingene ngoba asuke singaculile thina ngedwa ngale kwalokho ngahamba mina ngiculela ngomndeni wami lapha.
Hayi kuzakela mfoka Sichizi. Njengoba mfowethu imiculo imingaka because ngendlela mina ndikubuke ngayo, ngikubona ngathi mhlawumbe kanye ngumjida oziculela ihip hop okanye ipiano. Kungani uvele wathi qathatha no mina sithi ninguSichizi and then ndifundile ngoba ubethiwe esandleni ngiyabona. So yini kwenze ukuthi uvele ugxume uye kuMaskandi because uMaskandi kuthiwa ngabantu abangafundile at the same time kuthiwa uMaskandi ngeke ukuthi umncane kanje ucula uMaskandi wena yini into eqhulukuzelile uyabona ukuthi no kule miculo imingaka I choose uMaskandi. Yazi iqinisweni uMaskandi ngikukhethanga. Uzoyibuza ukuthi ithini manje le ndoda. uMaskandi wangikhetha. Okay. Ngoba ngithe professionally umculo ngiqale e2013. Mangakutshela ukuthi mina from primary ekhaya ke bese ngisibona mhlawumbe abantu abaphila kahle kakhulu yabo. Besiphila nje njengabo bonke abantu. Ngelinye ilanga kuyithole leyo 2 rand ngelinye ilanga ungayitholi. Mina bengithi mangayitholile bengifika esikoleni benginebhuku la ngibhala khona izingoma. Iqhawe lami kwakumgqumeni. Okay. So bengibhala khona izingoma ekamgqumeni mhlawumbe ingoma yakhe ethe Masimini noma ethi Agudla Indlu. Okay. Engiyazi ukuthi le ngicula kangcono. Ine price yayo la eceleni ukuthi 2 rand le lena kube 1 rand yabo lento. So from primary mina bengicula esikoleni bayangazi kosiza kancane la ngangifunda khona ngangicula ngisho ngemicimbi yesikole uyobona ngami lapha phambili sengiyacula nje bengigadwa nokugadwa ngangiyilo ngqo ibhova ngalesa sikhathi. Hayi kuzakela mfoka Sichizi. Okay, njengoba usucula ungumculi kaMaskandi wenza kahle kanjena lento yakho yokuthi ucula uMaskandi ingabe yakusebenzela lapha eKapa okanye ingaba iyanisebenzela nina nizi artists zalapha eCape Town? Ngingathini umculo ngiqale kakhulu sengingapha eKapa isikakhulu ngiwenze kakhulu sengingapha ngisho njalo sengiyimele. Silisebenzela eKapa sihambe emarenki thina besinetha khona emarenki sishiswe ilanga erenki sizama khona ukuthi siwufake umculo eCape Town. Sawuqala thina umculo eCape Town ukuthiwa uMaskandi eKapa akuhlangana yebo leyo nto leyo. So manje kwahamba manje sekhona imicimbi siuqala ingekho imicimbi. So ngathini ngathi kuyasebenzeka mhlambe ngeke kuthiwa mina anga benefit mhlamba ngaqashwa lapha nalapha kangako. Kodwa bafowethu bayaqashwa lokho kusho ukuthini kusho ukuthi lento lesiyenzayo noma lento esayiqala iyangena ebantwini futhi iyaphila. Okay mfowethu njengoba nicula nisho ukuthi lento nayiqala kancane and then yayikhula engifuna ukwazi ukuthi mhlawumbe ingaba ukhona mhlawumbe umuntu onesekayo umzekelo arts and culture izinto ezinjalo ikhona iminyango mhlawumbe eniye kuyo nina as uMaskandi artist uba mhlawumbe niyocela usuzo elithile mhlawumbe isponsors ikhona nje into eniyitholayo? Yabona ngakwelami isayidi mina ngibe umuntu nginamahloni. So kunezinto eziningi kumele ngabe ngiyazenza ngicela ngingazenzanga. Angathini ngeside lo art and culture nani angeke ngikwazi ukuphendula angazi ngenxa yokuthi angazi nami ngayakubona. So angifuni ukufika lana sengiphambi kwakho sengese ngithi hayi uart and culture nje uyayidla imali ngingakaze ngiye uyayibona leyo nto leyo. Kodwa ke imicimbi nokuyibona inalo uphawu mhlawumbe lukaHulumeni mhlawumbe basobe litholile uxhaso ibona abaziyo. Mina ngeke ngikwazi ukuthi ngithi abasixhasi noma bayasixhasa. Mina angaze ngiye ayikho into engaye ngathi mhlawumbe ngithi ake ngiyoyibheka kulela office elithile. Wena mhlawumbe usebenza kanjani makuukuthi mhlawumbe uyaqashwa uyaharisha okanye mhlawumbe unezindawo ezithile ozikhethayo ba uhambe uyoperforma kuzo wena uperforma makwenze njani njengoba usune album nje mawucabanga le album uyoyiperforma makuthiwa kwenze njani? Uma kukhona nje usisi noma ubhuti noma ubaba noma umama othi imfana kaSibiya ngiyacela la emcimbini mhlambe ngenza umshado ngiyashada ngoDisemba ngicela ukuthi uzonginandisela uzongidlalela ingoma yakhe ethile hayi ngiyafika. Kanti futhi kanjalo noma uthi hey siyangcwaba lana ubhuti ubuthanda umsebenzi wakho ngiyafika ngisho emngcwabeni. Uthi mhlambe wena wenza umcimbi kaMasipala ngiyafika lapho kuMarali akukho la ngingafiki khona and nginethemba nginanesifiso futhi esiyisicelo ukuthi mhlambe abahleli bemicimbi abakhona balibheka igama lakithi bayilalela ingoma zakithi beze ukuthi mhlambe kukhona esingakunika abathandi bomculo. Okay mfowethu njengoba usho njalo nje ulokucela kubahlela imicimbi nakubantu nje mhlawumbe makuukuthi umuntu ukhangela ingoma yakho uzitholakala kanjani sitholakala kuphi uzithola kanjani noma mhlawumbe une CD noma mhlawumbe une USB noma mhlawumbe usebenzisa icassette phela sibadala thina saza ama cassette?
Hey, sasaqala khona emakhasedini noma singazange siculeke kuwona. Ama-CD asephelelwe isikhathi dadewethu. Aphelelwe. So njengamanje kusebenza ilokho njani? I-online. Okay. So umculo wakithi uyatholakala ku YouTube. Uyatholakala ku Apple Music. Uyatholakala ku Spotify. Ku TikTok uyakwazi ukusebenzisa sound yakithi. Hey, nkosami lento lena yokucula ngayiphiwa abakithi yabo. So yikho ngilo ngithi umculo wakithi. Ngenzeka kube mina ongaphambili kodwa angihambe ngedwa. Okay. So nje nako Snapchat yonke indawo online umculo wakithi uyatholakala ngisho njalo. Okay, makuwukuthi mhlawumbe umuntu uyawukhangela ufuna uthola njengoba utholakala. Ubhale bani phaya? Ubhale mhlawumbe ubhuti wejazi nemali noma usichizi noma usotobe noma ubani noma mhlawumbe uzibhale ngento ethizeni phela siye sinikhangele thina and then singaniboni because anufake umculo wenu online. Wena mawukhona online mhlawumbe masikhangela thina umzekelo sikhangela ku YouTube, sikhangela ku TikTok, siyakhangela futhi everywhere. Singathi sikhangela bani lapha nasibhala kanjani? Uma ubheka umculo wakithi, uma ubheka umculo wami, uyabhala nje ukuthi sichizi, izobe sivele iprofile yami. Ivela noma ikuphi. Uvela ubhale ukuthi sichizi uthi SCHIZI because omunye ufika abhala ukuthi usichizi. Cha, angisuyena usichizi, ngingusichizi. So uma ubhala ukuthi sichizi uzongithola. Okay, so makuwukuthi mhlawumbe abahleli imicimbi bayakhangela benzani mhlawumbe ungatholakala kanjani noma mhlawumbe okanye kufuneke baye straight kwi social media bakhangele khona noma mhlawumbe okanye mina ngiyatholakala nginamba yami ethi 062 11 30 155 062 11 30 155. Ngikhona ku Facebook, ngikhona ku Instagram, ngikhona ku TikTok, ngikhona ku Twitter. Igama la wonke lama accounts engiwashoyo usichizi SA. And then kuwama lo kunjana wami kuma accounts wami kuma bio kune number yami. So umuntu angangena if mhlawumbe umuntu ukhohliwe noma inamba akayitholanga uyakwazi ukuthi angene ku Instagram abone iprofile yami athathe inamba bese engithinta. Okay mfowethu kuhle kakhulu yazi into engithanda abafowethu usahleli nathi kumnandi kunjalo la esiveza ukhona into esiqhukuzelela kakhulu bafowethu sisikolo is very important uba ufunde yes ungayenza into oyenzayo but isikolo sihamba phambili kakhulu ngijabula kakhulu ukubona umculo osezingeni eliphezulu kanje ehleli nami egqoka ijazi nakhona kusiyijazi lemali kuphela ijazi lengqondo kuyasebenza bafowethu sichizi nizofuna mfowethu ke nisibonise nidume ngazo because thina asakholele ekutheni umuntu athethe kuphela nina nento lathi umuntu hayi kwakucula mina ntonondo kanti ibe ingenguye funeka usibonise ke apha ekhaya esiveza ukhona ungakwazi usenzela njalo no ngahlangana acule AI la kucula mina so ngikhona mina ingoma ekhona nayo ke bhuti sibonge kakhulu bekumnandi uhlala nawe uzosibonisa thank you so much to watching us ungalibali ke lapho ukusifollowa and then usubscribe ayisuka suka siyabanyulela bafowethu zisho kamnandi insizwe engihleli nazo lapha ecankwamo yeyiphatha ngiyazi lento kunalo bhuti akashaya isiginci asitakula ngikaze ngimbone umuntu owenza kanje ubhuti kahle ungibani yena zaye ngibe nalo nexesha loba nimbuzi bungibani uzothi ngimvolele ngaphandle ngumfoka abantu bhuti Sibingelele igama lami ngulungisani wahlongwane eBergville. Awu suka. eBergville la kushaya khona umuntu ashaya ingoma azalale ngomhlane. Ubhuti ingaba mfowethu wena ungumshayi weziginci kuphela phecelezi noma mhlawumbe okanye nawe upcoming artist okanye usungumculi vele noma mhlawumbe udume ngokukhalisa esandleni kuphela. Engakusho nje njengamanje bengijwayele ukusebenzela abantu abaningi ngisize nje ubhuti abaningi njengoba ngishayela nobhuti manje usichizi sengisebenze nabantu abaningi nje abakhona emculweni especially abanye futhi baseBergville usekaningi ngisebenza nabo. Usuka bafowethu. Okay njengoba usebenza nabantu kuphela wena ayikho mhlawumbe into ozihlelele yona ozozenzela yona noma mhlawumbe uyabona ba no is not your cup of tea. Hayi khona ngakuthembisa ukuthi kukhona besahlela nje ezinye izinto ezempilweni ekuthenini sikwazi ugcina sisebenze nathi wethu umsebenzi njengamanje sikhona istudio sisebenzayo sisegoli sirecorda abaculi benzenza yonke into then nami sengakhona ukuthi ngisebenze khona. Le ndaba yezitudio ingathize kakhulu emfokahlungane ingathize kabi le ndaba yezitudio kuthiwa khona ezirecorder nezingasarecordisi nesezibiza kakhulu nezisene sound engasebenzi lesi wena istudio esilejo zohlela ukuya kuso istudio esinjani ngempela istudio like sesinegama noma mhlawumbe kanjani.
Ya istudio sikhona sakithi igama laso Emandleni record. Bonke abaculi bavumelekile nje ukurecorda kusona. Siyasebenza nje bekusebenza imandla obekade esebenza emabhozini. So zonke ingoma lezi ezizokhandwa manje sezokhandwa khona Emandleni. Wonke umuntu uvumelekile nami ngizohamba ngenze khona i-album. Njengoba uzokhipha i-album for sure i-album yakho izoshisa kakhulu because ngiyasazi isandla sapha kwesi studio emabhozeni. So mawuthi khona umuntu osuka emabhozeni kusho ukuthi hayi khona amanye amabhozi azosala ngale amanye amabhozi aphambili. Okay mfowethu hayi nisho kamnandi kakhulu. So mfowethu bengisacela nje usizwise ukuthi kahle yini wena lozoyela le kule studio sangakini. Awusizwise nje masikhale esandleni mfowethu kulethi ngokusiyabanyulela asidlali la esiveza ukhono ungadideki asambeni kakhulu ke bafowethu. Sikhale esandleni ngempela ke. Ayi. Uchiwe sibahlule ngalena Ntasoyibona mngani wami Uchiwe sibahlule ngalena Masami soyibona mngani wami Uchiwe sibahlule ngale wenta bakuneja soyibona intombi leyo Uchiwe sibahlule ngalena Masami soyibona mngani wami Uchiwe sibahlule ngalena wentaba Masami soyibona intombi leyo Masami soshela wena Masami soshela wengani wami wena Masami soshela wena Masami soshela wemzala wami Mathetha soshela wena Ngitha soshela wemzala wami wena yeah Uxolo mntana umuntu ake udlulelana nje ngibuze Uxolo mntana umuntu ake udlulelana ke ngibuze Sawubona phela nkosazana usaphila nje empilweni Sawubona phela nkosazana usaphila nje empilweni Mina ngumfana walena koGumede ngunamani igama lami Mina ngumfana walena koSotobe nguSicizi igama lami Ngifisa ukwazi lakho igama Ngonjo ngakabani isibongo sakho Ngifisa ukwazi lakho igama Ngonjo ngakabani isibongo sakho Bayazala abanye omama Waze wamakahle mntana umuntu Bayafundisa abanye omama Waze waqoka kahle mntana umuntu Thatha nalo uthando lwakho Ulugcine enhlizweni yakho Wena umuhle Ufanele ukushadela kithi Uxolo mntana umuntu ake udlulelana ke ngibuze mama Lungehlule Thatha nalo uthando lwakho Lungehlule Thatha nalo uthando lwakho Lungehlule Thatha nalo uthando lwakho Angeke ngize ngiphile nalo Thatha nalo uthando lwakho Angeke ngize ngiphile nalo Thatha nalo uthando lwakho Lungehlule Thatha nalo uthando lwakho Okay ubhuti umfokahlongana ngithi wena usunali page yona mhlawumbe bangakuthola ngabani abantu makuukuthi bayakhangela mhlawumbe abanye bafuna ubadlalela iziginci noma kanjani Ngathi ngatholakala kuyo ngayo TikTok kuphela kwamanje ngoba ngasebenza nga-release Lungisani_Hlongwane Lungisani_Hlongwane Okay bekumnandi kunjalo ke bafowethu silapha esiveza uKhono TV kumnandi kanjalo ke masiphinde sidibane thank you so much